Right, sanibonani bafethu. I hope niyaphila, ni-right. Honestly speaking, ni-right, yabo. Ngiyazi kade abanye benu befuna ukuthi kube khona nami into engiyishoyo with the incidents that happened. Nani. Inkinga isekutheni-ke the focus njengamanje isemcimbini ongumgqibelo ka 29 eCarlsfontein. Amathikithi are-selling and asasekhona yabo. So ilokho kubalulekile kakhulu. In terms of into eniyibonile, umuntu mhlawumbe akaqala axolise nje endlela ayiphathe ngayo na, yabo. Bekungafanele. Kodwa ke ngicela nilindele a formal statement maduze siyeza. Lokhu maphakhe ngawo bayiboss le. Hayi ngimtshelile kodwa uthi akunamuntu ne-parking la. So yeah, it's that mhlawumbe lokuphinda futhi ngiqinisekise ukuthi emcimbini asizukuba nje nayo inkinga yelokhuzana. Asizukuba nayo inkinga ye-safety nokungaphephi nani. Ngenxa yokuthi sesikhulumile nobafu, yabo. Even though kusenezinto okumele sizenze zilungiswe, kodwa nginganiqisekisa ukuthi sesikhulumile over the phone ikhashanyana, so that guarantees everyone ukuthi yonke into ikhona. Right bafethu, right, wonke umuntu right. Mawuthi kumele kuziwe amadombola ne-spice sentsha but-ke in all honesty amaphutha siyaqhubeka siphile bafethu. Yeah, yonke into right in terms of safety. Wonke umuntu is guaranteed ukuthi kuzoba safe emcimbini ngoba akekho umuntu oxabene nomuntu, yabo. So ake sivale lapho kwamanje.